Ngiphinde ngibingelele mlaleli ekhaya. Ngiyathemba uyaphila. Lona-ke okhulumayo umfana wakwaMbethu, umuzi wandile igama. Bengicela upress usubscribe uma uqala ukungena kuleli khasi. Bengicela nje upress usubscribe button. Akukhosti lutho bazalwane, bengicela. Ezingenayo-ke zanamhlanje zithi umongameli wase-USA umnumzane Joe Biden ushayela owakuleli umnumzane Cyril Ramaphosa ucingo emhalalisela ngokubuyela esikhundleni sakhe nangokwakhiwa kukahulumeni wobumbano. UBiden uthembisa ukuthi izwe lakhe lizosebenza eduze nakuleli ekukhuliseni umnotho, ukudala amathuba omsebenzi nokunye. UBiden uthembisa nokuthi uzoba yingxenye yengqungquthela ye-G20 ezongathwa kuleli ngo-2025. Ngiyacela-ke mlaleli lapha ekhaya, bengicela wenza okulungile bakithi, upress usubscribe button ukuze ngizokwazi ukubuya neyilandelayo.